Nisunya bezojabulisa uthando lethu ngamuntu lindamolo sanibonani ke baba ucebo ke lokukhulumayo umalume kaNtombeni kwasimelana la ekhaya ushana wami umcimbi esinawo la ekhaya umkhehlo sikhehla kumshana wami umdala uNtombeni kumnandi ke bafethu la ekhaya kumnandi kakhulu sicela ke umphakathi niphathe kahle la ekhaya kumnandi nje kumnandi sifuni basisebenze ngempilo ekhaya sifuna ukuthi kube mnandi kube nenjabulo la ekhaya indondo yekethelo ngoba luhle luthando ngoba luhle lufanele ukonyelisa indondo yekethelo lufanele ukubonga indondo yekethelo ngoba luhle luthando Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngifisa uqala ngokubonga, angibonge kubona bonke ebebekhona benze usuku lwethu nomshazi wami lwaba impumelelo. Ngifisa ukubonga kakhulu umndeni wakwaSimelane wonke, angeke ngikwazi ukuhlukanisa ngegaba zawo. Ngiphinde ngibonge umndeni wasemzini wami ngakho konke ongenzele khona. Ngiyabonga ngakho konke, ngingalibali ukubonga umndeni wakwaDludla kubo kwagogo. Ngiphinde ngibonge, ngifisa ukubonga myeni wami ngakho konke ongenzele khona. Kukho konke ngifisa ukukutshela ukuthi ngiyakuthanda, ngiyohleze nginawe. Ngiyakuthanda, ngiyabonga ngakho konke okuhle ongenzele khona nokubekezela ngiyabonga.